Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Utholakale eseshonile umfundi oneminyaka engu-16 okuthiwa ulwe nomunye esikoleni. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi lanibona khona le video. Mangoqala sijoyinele likhasi wamwelekela igama lami ngusibonga konke wakandwando Mothanda ungangibiza intatheli ka-YouTube. Usale ushaqekile umndeni womfundi oneminyaka engu-16 wakwaSayimane okubeka ukuthi utholakale isidumbu sakhe esidindilizile ezindlini zangasese zesikole ngolwesine emini. Kubikwa ukuthi isidumbu salomfundi obefunda grade 9 Sayimane High sitholakale sinamagwebe ebuseni akhomba ukuba uqale wawakhehliza ngaphambi kokuba ashona. Umufi akhona Vidimo neminyaka engu-16 kube ukuthi uqale wahilizisana nomunye umfundi ekseni abefunda naye eklasini. Kube ukuthi ingxabano ebiphakathi kwalabafundi akucaca ukuthi ngabe isuswe yini. Udade wabo umufi usanelisiwe Vidimo neminyaka engu-22 uthe usola ukuthi umufi uhlaselwe umfundi axabene naye ngesikhathi esendlini encane ngemumva kwekhefu ulasemini. Uthe yize bebengekho ngesikhathi kwenzeka isigameko abaqaphelele ukuthi wayeguqile umufi njengoba ibhlukwe lakhe belinodaka emadolweni. Uthe sinembuzo eminingi sidinga ukuthi siphenduleke kuyona. Akhona ubeyingane umqemana akakaze abe nesifo sokuquleka njengoba etholakale elele phansi. Izinkomba zokuthi ubekhehlizwa amagebe futhi ke ubengasona nengane eyisiqhwanqhwanga. Umfundi axabane naye nobehamba nomngane wakhe ngesikhathi bemlandela ebheke endlini encane. Bayazi ukuthi umfowethu ungabe bamenzeni. Kuchaza udade wabo akamuva. Uqhube wathi umfowabo uphuthunyiswe emtholampilo bevele eseshonile. Uqhube wathi bakhathazeke kakhulu njengoba isikole siziqhelelanisa nokushona kuka umfowabo. Uthe kunamakhamera esikoleni engabe kuvulwa wona ukuze kubonakala ukuthi ngabe umfowabo ufe kanjani. Kodwa isikole siyanqaba ukuba sivule amakhamera ukuze kubonakale. Kuze kwakhuluma amaphoyisa nawo angakaxhumani nabo njengomndeni ukuthi akuvumelekile ukuba amakhamera avulwe ngaphambi kokuba eyovulwa sekunamaphoyisa. Okhulumela amaphoyisa kwaZulu Natal uLieutenant Colonel Nqobile Gwala usiqinisekisile isigameko sokutholakala komfundi equlekile esikoleni kuvulwe idokodo lokufa estation esamaphoyisa aseWatbek. Amaphoyisa aphenya lona icala. Bafethu ke lezi indaba ezimangaza abantu abaningi. Ngizofisa mina ukwazi okubhala kwakho khona lapha kwi-comment section ngalolu daba. Mina nje intatheli YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.